Asibingelele babukeli bayi-Black Live TV, igama lami uNonhlanhla umameli wakaZondi. Kanti-ke sikulona uhlelo lwethu isikhipha izimfihlo. Kanti-ke sinaye kusisi namhlanje esijoyinile ezositshela kabanzi ukuthi ngabe iyona yiphi yena imfihlo yakhe. Njengoba nazi ukuthi nje siyavundulula la kuvunduleleka khona. So sisi uyaphila kodwa? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Ngicela ukuthi usazise ukuthi kahle kahle yini lesokhuluma ngayo namhlanje. Hey, indaba namhlanje inzima kodwa ngifuna ukuthi ngiyikhiphe ngoba isimfihlo isikhathi eside kakhulu. Ngikhuleliwe ngaba nengane. Yeah. So ubaba wayiphika, bengasebenzi, ngihlala Yes. u-auntie nje umuntu ongekho right. So ngithe mengiphuma esibhedlela is 2007. Okay. Ngaphuma nayo ina 3 days. Yeah. Ngahamba nayo. So khona usisi engamcabanga cause ngamazi kakhulu. So ngamfonela lo sisi. Mangimfonela lo sisi sengisegeyidini la kwakhe. So ngathi kuyena ngacasha, ngathatha ingane ngayibeka egeyidini and then ngacasha. Ngase ngamfonela ngamtshela ukuthi kukhona igift lapha iparcel elisegeyidini akayolibheka. So ngaqhubeka ngacasha ngibona ukuthi uyaphuma yini uyalithatha. Ngambona waphuma wayithatha ingane. So from lapho 2007 ingane angikaze ngiyibone and ngifuna ukumtshela ukuthi imina engashiya ingane because ngifuna ukuyibona ingane ukuthi isaphila noma ingane isingakanani ngoba nginomfana enginaye engimzele futhi. So iwari yami ukuthi mhlambe one day uyogcina ehlangana nalengane ingathi usiswayo abese gcina mhlambe sebethandana ngenxa yephutha lami. All right, umfana naye njengamanje umdala kunalo owamshiya. Yes, ingane intombazane ya 2007. Okay. Umfana owa 2010. Okay, shuthi intombazane yona endala. Yes, yona kunalo endala. umfana. Why umfana naye ungazange mhlambe umshiye naye egeyidini njengalengane ya 2007? Ingoba uthe mefika yena impilo bese ngikwazi ukuyiphantela ngendlela engcono. Kwangasafani nangalesa sikhathi lesiyana. Kwakukuningi kakhulu engangikuthwele nangibhekane nakho. So uthi usisi lo washiya ke ingane ushiyile ngoba nakho ubumthemba. Bengimthemba nanokuthi bengazi ukuthi ingane akanayo. Bengimazi bengikhuluma kakhulu naye. So iyona into abeyilangazelela ukuba nengane ngoba bese afise nokuyo adopt. So ingakho ngaze ngathi ongcono angiyinike yena lengane kodwa ngangisaba ukuyiveza kuyena. So right now njoba usuyinikeze nangu usisi ingane, usually ikithathwe iswe kwama social worker angithi ingane then approve ukuthi lo muntu angayigada ingane noma mhlambe wena vele wawuthi hayi mengibeka la vele umuntu othandayo kuba nezingane. Why mhlambe ungathathanga isinqumo sokuthi let me just go to social worker mhlambe ngibeke khona ingane ikhulele khona noma ngitholele indawo esafe mhlambe ngendlela eright ngale ukuthi ishiye kanjalo. Isikhathi sasingekho sokucabanga konke lokho. Isimo engangibhekane naso ngeke ngize ngilande kakhulu kodwa nje uyena umuntu wafika kuqala mase kufanele ukuthi ngidischarge esibhedlela ukuthi ngaphuma nayo nje ngaze ngatshontsha nokuthi iphume nento zasesibhedlela because ngangena even izinto zokuthi igqoke ingane isimo engangibhekane naso. So ngabona ukuthi mengiyoyishiya lapha izothola lempilo engicabanga ukuthi izoyithola Uzoba ngcono for yona. So awucabanga ukuthi ngabe leyo nto leyo isilonde esingakanani? I can imagine if umanje sekuthiwa wangishiye gate lo muntu ngikhulele khona and masebuya azongitshela ukuthi impilo bingekho right but unomunye nomuntu dadewethu nomfowethu ongaphambili kwami asemtholile nowahlala mhlambe ngikucabanga ukuthi khona inzondo mhlambe yona eyakhekayo kuyena as we speak right now. Ya ngiyazi ukuthi yena uzongizonda futhi angilindele ukuthi angixolele njengamanje kodwa ngifuna ukuthi cause ngiyithwele ngenzela ukuthi nami mhlambe mekufika usuku lokuthi ngidlule emhlabeni mhlambe ngidlule lento sengiyikhiphile ngaphakathi sekwaziwa cause even my family abazi ukuthi ingane ngayenza njani. Abazi ukuthi wenjani bagcina usesibhedlela awukaze futhi utshele umuntu ngalolu daba. Yes, angazi ngitshele umuntu. So yini ofisa ukuthi senze njengamanje ukuthi sixhumane naye usisi? Ya ngifisa ukuthi ngimfonele ngimtshele ukuthi umuntu owashiya igift lapha esangweni kwangayena umuntu nje just a stranger kwakuumuntu amaziyo yimi engashiya ingane. Usisi umucabanga from 2007 njoba seku 2024 uma ucabanga leyo ngane leyo ngokuyikhulisa kwakhe imali yakhe aseyspendile kule ngane, do you think ukuthi mhlambe uzophatheka kanjani yena
because kunemali la kunesikole kunesikhathi sakhe nje akulukho lolukhulisa ingane isancane. Yeah, angizile vele ukuthi ngizomphuca umntana Okay. because umntana vele usekhule kuyena wazi ukuthi uyumama wakhe. So mina into engizoyicela ukuthi ngicela uxolo nje ngibachazela ukuthi why ngakwenza. Angizile ukuthi umntwana ngizomthatha kodwa Okay. ngifuna ukuthi umntana azi ukuthi yimi uma wakhe wamzala. Kusho ukuthi Noma kuthiwa uyamupha. akangixoleli nomani but ngizomshiya kuzoba kuyusisa ukuthi uthini yena. Uyanginika yini ithuba lokuthi mhlawumbe sazane kangcono nomntwana ngingaya la ehlala khona nomntwana just to visit them. Okay, ukuthi Yes, babone ukuthi nawe. ngibabone yes kodwa ngifisa ukuthi mina abantwana bami bazane kungaze kuze kufike kuleli phutho ukuthi bagcina sebethandana boyi2 bengazani ukuthi bazalwa umama kuyenzeka yes into ezenzakalayo. yeah and izinto ezenzakalayo ngempela futhi ukuthi uhlangane ama siblings engazi ukuthi ama siblings Yeah. bagcine sebethandana babe nobudlelwane gcine sekuba nenkinga. Okay, right now sizoke siyeke nje kuyena usisi simfonele sizwe ukuthi uthini. Before we go there kusisi ake sithi-ke njengamanje uthi yahlekiseni. I can imagine if ngizoshiya amili wami ngimthanda kangaka egeyidini lomuntu base sengiyabuya. Ake sithi-ke ingane iyafuna ukuthi mhlawumbe uyize kuwena ngelinye ilanga. Lokho mhlawumbe ngekudala ingxabano phakathi kwakho nosisi. Angazi kodwa mhlambe nayo yo understanda kodwa mina angifuni ukumphuca ingane ngoba ngiyazi ukuthi ingane into abeyifuna. So ngicela nayo ingane isikhulile manje kakhulu so ukuyichazela kwami ukuthi angizile ukuzokuphuca yena uma wakho lobo wathi uma wakho nami ungeze uzongivakashela naye ungahlala naye kumina uze engcono uzovakasha not ukuthi ngoba ngingakuthandi noma ngingakufuni futhi nokukulahla kwangakona ukuthi angikuthandi kodwa isimo engangibhekane nazo ukuba ngangakufuni ngangizokubulala sasesiswini. Yeah, kwakuyisimo and ngiyazwakala if you saying awuzange wamkhipha umntwana uyabo because abanye abantu baye bathi mebethwele ngaloso sikhathi into oqala abayenzayo bacabanga iabortion bayokhipha ingane. So lokho kwakunesibindi kwakho and kwakucabanga kwakho but the decision I'm not saying it's good or right but ngiyasho ukuthi kube a decision ethe ukuphusa then this decision yokwenza ama abortions and everything. So baba wengane yena ngabuphi njengamanje? Angimazi baba wengane because washintsha even ama numbers wakhe. So kwasho ukuthi nje angimtholi. Angimazi usaphila la ikhona ngoba ngaya kubo bathi wahamba ethi Cape Town uyofuna umsebenzi. So I think nabo babengafuna ukunika nama numbers wakhe akaza phone akazenze lutho. Asike sihambeke siyothola usisi njengamanje sizwe ukuthi ngabe uthini simfake nje simfonele simuze ukuthi yena ucabanga kanjani ngalolu daba lakho imfihlo engaka owayenza. Okay. Sorry. Yes, hello. Hi sisi njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila singezwa kwena. Sisi ukhuluma noNhlanhla from Black Life TV. uNonhlanhla. Yebo sisi. Wakuphi? Wakwi Black Life TV. Angazi ngiyazi naleyo nto leyo ngakusiza ngani sisi? Sisi la sino sisi ozivakashele ehloleni lethu ufisa ukuthi azokutshela imfihlo ayikade efisa ukutshela yona. Ubani lo sisi imfihlo yani yona le? Uzobe usuyayizwela kuyena nje into besicela ukuthi usiphe isikhathi sakho nje nendlebe. Kinga ngisemsindweni la kodwa ke mhlambe kuzozwakala. Cela ungikhulumise naye ake ngimlalela ukuthi uthini. Okay. Hello. Yebo. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Uyakhumbula 2007 ukuthi khona igift owayithatha esangweni kunomuntu owathi iyegeyidini yothatha igift. 2007 igift.
Oh ya, Watholani umntwana ngithi? wena uba ungibuza ngama-gift. Ukuthi mina engashiya lowo mntwana lapho. Uba wena. U-Andile. U-Andile lo walaphaya la mawaqala umgaqo laphaya. Yebo. Hayibo Andile. Uthini? Ngifuna ukukwazisa ukuthi yimi engashiya umntwana lapha yana kodwa okunye ngiyokuchazela mangabe ungivumela ukuthi ngize la ukuhlala khona ngizochaza konke. So ngize kwishow ngoba bengifuna ukuthi ngibhodle ngikwazi nokuthi ngiconfess ngento engayenza engayiqhenyi futhi ngayo. Ngiyangigida ke mina lento yakho. Uthini ufunani? Ufuna ukuyibona, ufuna ukwenza njani? Yebo ngicela ukuyibona ingane nawe ngikubone ngikuchazele ukuthi kungani ngakwenza engakwenza. Uyazi ukuthi le ngane sekweyami phela mina le ngane le. Ngiyazi angikuphuci. Uyazi ukuthi neminyaka emingaki kumanje? Angikuphuci ingane ngicela ukukuchaza ukuthi why ngakwenza. Ngicela ungivumele singakhulumi konke lana. Ngicela ungivumele ngize la uhlala khona. Ulayi wena manje uyangazi mina kona ukuthi ngihlala ngoba phela wena wathutha la kade nje wathutha wena la. Ngicela ungiyalele ukuthi ukuphi sizotholana phi noma ngizokufonela ngingasekho la. Ngikufonele eceleni. University ingane manje. Kulungile ngicela uyithatha kade wawishiyele. Angifuni ukuyithatha sisingane ngicela ungivumele sikhulume eceleni. Hayi ngeke angikuthembi. Ngiyacela sizokhuluma efonini kokungcono. Hayibo. Ziningi phela izicam. Yebo sisi. Ngeke. Angizwa kahle lento wazi noma mhla uzofika hlasipe kumele ufike namaphoyisa nama-social worker ngoba ngeke nje uvele uze wedwa nizongithathela ingane yami. Isikhulile le ngane isile university manje nizothi uzoyithatha. Hayi ngeke. Sisi usukhuluma noNhlanhla from Black Life. Yebo sisi. Yes. Besicela lana ukuthi mhlambe uma ukubona ingazuthi akukho safe into engenzeka ungeza wedwa mhlambe kube khona nomuntu ongahamba naye akuphelezele ukuthi nizoxoxa because kwamanje akafuni ukuthi uze nengane ngoba ngiyakuzwa ukuthi fear yakho ukuthi unqena ukuthi mhlambe ingane angasayithathe uyabo noma mhlambe ningahlanganela endaweni e-police station noma e-open place kube nina nobabili iqala ukuze nikwazi ukukhulumisana uhambe nomuntu omthembayo even us as Black Life TV singaba khona kube ukuthi asingene odabeni leni just to assist there and there. Ngithanda ukubanzima yona lento kodwa ke phela I know. So uyamvumela ukuthi abe khona kuhlanganyelwe endaweni e-open space okanye mhlambe eduzane ne-police station noma mhlambe uphelezele umuntu. Phakathi e-police station naseduze kwayo phakathi nje. Ngiya-understanda kuwena obukade uyikhulisa ingane sonke lesikhathi imali obukade uyikhipha uya-understand from 2007 2024. Eyami le ngane. Ngiyakuzwa. Yes mina le ngane sengiyifundisile le ngane ke-university manje amandla ami le ngane. Kahle kahle sibusiso sami lesi. Yeah. Nangingane sengazitholela ngengane sekukhona umuntu oqhamuka ezothi yakhe. Hayi ngeke. But siyazi ukuthi umthetho uthi ngoba nizange nisayine something akakabe yakho ngokuphelele kodwa ke phela lokho ke angingeni mina kuyona ngoba akafuni ukuyithatha. Uyasho naye ukuthi ucela ukuthi akhulumisane nawe just ukuthi ayibone ingane. Hayi, kodibana police station. Okay, siyabonga kakhulu. Alright, sisi uzizwa njani after ukufonela usisi ngoba hayi uyangizwa ukuthi ngathi amaphapha phezulu Nkosi impela. Ya kona akusafani kodwa noma ngiyamuzwa ukuthi hayi akakezwe mshini nje kodwa ngiyacabanga ukuthi mase sibonana mhlawumbe uzothi ukwehla kodwa wena kuwena ungenze njani ngempela kulesi simo? Ya nami bengizokwenza same thing le yenzayo
Yeah, understand. So ngiyacabanga ukuthi nje nami nguyimina bengathuka ukuthi sengikhulisa ingane after so many years and vumbu kunomuntu ongafuni ukuthi ayithathe, but ke njoba bese ngishilo ukuthi nayo uyavuma umethini ngahlanganyela mhlambe phakathi epolice station mekukuthi lokho mhlambe ngeke kuze kwenza ukuthi mhlambe ugcine sengena namaphoyisa nawe usunodlame nje ubushilo ukuthi ufisa ukuthi ukhulume naye iqala. Ya ngiyafisa ukuthi ngikhulume naye kodwa futhi anginankinga nokuya emaphoyiseni ngingaya nakhona ngichaze ukuthi engakwenza ngakwenzelani angizili uzompuca umntwana ngisasho namanje ngifuna ukumtshengisa ukuthi ngiyayisola ngento engayenza ngimchazeli ngesizathu ukuthi kungani ngakwenza. Yeah. Mengasethi lengane mnike yona ngokusemthethweni ngoba phela lokho nakwenza kwangekho emthethweni mangesethi manje munike ngokusemthethweni ungavuma mhlawumbe kube khona ukusayinwayo nokuthi umuphe yona ngokusemthethweni. Ngingavuma kodwa kufanele nayo ingane ibe khona nayo idecide ngoba angifuni kube ngathi ngiyayilahla. Ngifuna naye ibe khona mase sithatha izinqumo ezinjalo. Hayi ngoba busuzuleke ukuthi udaba uzophelelwa epolice station. Anyway babukeli bayo iBlack Live TV iyona ke usikhipha izimfihlo. Please do not forget to share and subscribe kuyona ke iYouTube channel yethu. Iyona ke uhlelo lethu lelo.